Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Umpumelelo mseleku kamayeni. Ube ne-message kaMangwabe noMakhumalo because bona bobabili bebekwi-show iSunday Sexy Love. Khona-ke okunye sizokuchaza. Umpumelelo mayiqala umyalezo wakhe baveze ivideo kwi-show. Engicabanga ukuthi manje nizoyibona. Angazi ukuthi iphinda nini kuMzansi Magic but idlala Sunday ngo-9 ebusuku. Osaziwayo abathandanayo bashadile nabangashadile bakhuluma nje izinto zothando. Umpumelelo uqale ngokuthi unomama abaningi. Okusho ukuthi uMacele wenze njani usembalile lapho komama abaningi. Kodwa manje uma esekhuluma-ke ngqo noMakhumalo noMangwabe wathi unomamncane ababili. Okuyiqiniso-ke lokho. Nizwile-ke imeseji kulenye ivideo. Ake sichaze-ke makungenzeka nawe ukuthi uzocabanga njengodadewethu omunye ethi uMacele yena. Akakwazi uMpumelelo ukuthi kuMacele umamncane. Because uMacele first wife, umamkhulu kuyena. Mabili kuphela amagama angawasebenzisa, umamkhulu nokuthi mama. Ukuthi mamncane, uMacele akayena umamncane kuMpumelelo. Kodwa maku abongwe engasho ukuthi kuMayeni nakuMakhumalo nakuMangwabe umamncane. Kodwa ngesiZulu-ke sesishiya indaba yokuthi sithembu. Bonke umama ngoba omdala ukunawe emdala ukuthi engaba uma wakho ngaphezu kama wakho umama umama. But la ngoba sikhuluma ngesithembu and uMpumelelo ubezama ukuthi abe specific ngoba imessage beyi ekabani ekaMakhumalo noMangwabe. Ngoba uMakhumalo noMangwabe beza emva kwaMayeni ingakho bewumamncane. Umamkhulu akekho ngoba vele ubengekho kwi-show kodwa noma kuba ubekhona akakwazi ukuthi mamncane kumamkhulu ebe first wife. Kodwa-ke nje ngendlela elula omama bonke. Ngenxa yokuthi-ke phela i-English ifana ikwazi ukuthi i-translate ichaze kahle le ndaba ngoba kwi-show bekuyikhona i-English bekuyikhona i-polygamist. So ubekuveza ukuthi laba abakwi-show omama abeza emva kwama wakhe. Ingakho ethi nginomamncane abawu-2 kodwa uqale kahle wathi ukuba nomama abaningi. Usengene kuMacele. Masekuthi lena-ke yaMacele noMayeni nizongizwa-ke kahle ngichaze manje. Akunankinga sengisho ngami-ke manje ngoba phela ngiyabona ukuthi mhlampe nicabanga ukuthi nginepolitiki. Okokuqala ngeke ngize ngibe nayo ipolitiki. Ngifamily yaseMzumbe, ngithanda ishow, ngiyayilandela futhi angiyilandeli ngenhliziyo. Lokho kungisiza ukuthi ngikwazi ukuhlaziya nezinto engibonayo ukuthi kahle kahle kwenzeka ukuthi la. Noma ngibuka ishow phela ngiyi-understand ukuthi i-TV show. So ngikwazi ukuyibuka ngalawo mehlo ukuthi hayibo. Kanti omunye uzothi no, yabo ngoba kwenza isithandwa sakhe. Akufani-ke kimi. Lena yaMacele noMayeni because yona indaba eyiqiniso. uMayeni unestory sakhe lesokuthi wafika kuqala. Akukho wrong ukuthi uyakusho lokho noma engakusho kangaki. Istory sakhe futhi-ke wafika kuqala vele. Ngapha uMacele washada nobaba uMseleku engakashadi. Nakuye istory sakhe uyakusho futhi noma engakusho kangaki ngoba vele kuyiqiniso ekugcineni first wife uMacele ngaphandle kokuthi wafika kanjani. Into engithi angiyi-understand yisho ngizokutshela futhi ukuthi why ngithi angiyi-understand. Kube nomsindo kubangwa le eyaMayeni noMacele. Abanye bethi vele i-soulmate uMayeni. Vele first wife wangempela uMayeni. Ngase ngithi mina abantu noma bengakhuluma-ke bethini ngisho ishow bengayenza beze befike ku-season 10. Okubhaliwe phansi nokwaziwayo nangesintu. Ngoba phela wayengeke ashade kuqala uMayeni i-traditional wedding uMacele engayenzile. Engicabanga ukuthi kunjalo. So
Owami umbuzo ngiyazi ukuthi futhi impendulo ayikho kuwe ngoba nawe ngeke uze uyi-understand lento. Mhlampe uyayi-understand-ke nginephutha. Ubaba uMseleku ubonile lo msindo ku-social media ngoba ngaleso sikhathi abantu bebenento yokuthi uMacele ucontrola amakhosikazi. Ngesikhathi nje uMacele engimnandi enomsindo. Nawo futhi lowo msindo mina-ke ngendlela yami sengitholile ukuthi hayibo umsindo waMacele wawudalwa yini kangaka. uMacele nje wayehlezi nje engekho interested kwizinto eziningi. Abantu-ke baqala-ke bamgxeka bethi phela vele kwakuyi-position kaMayeni, yena washesha. Wenze njani kubaba uMseleku? Uyabakhuza abantu mabesho lokho, lowo msindo lowo waku-social media. Kodwa mayesethola i-platform engizothi la enza khona ama-interviews kwi-TV show yona le uThando Nes'thembu, uyathanda ukuphinda lento ekwenza ukuthi-ke ngingasa-understand ukuthi kanti mayiphinda uthi abantu abathini noma ubanikeza i-idea yokuthi kwakufanele. Lalela ukuthi ubaba uMseleku uthini. Ufike ethi ama-episode ahlukene lawa. La okokuqala wathi akafuni kube khona owenziwa mkhulu. Leya position ka-number 1 ukamamkhulu ayifani, umamkhulu uhleze umamkhulu. Ngizoyibheka leyo episode. Ngase ngibuka ukuthi pho ubani kozobenziwa mkhulu futhi ukuthatha block ukuthi engathi khona owenziwa mkhulu. Wabuya wathi uthando lwabo noMayeni angazi lukhulu kanjani. Wasethi kodwa ngesikhathi kufanele athathe iposition. Yayizwa? Kufanele athathe iposition yokuba number 1 akakwenzanga lokho. Uyazi ukuthi abantu bacabanga kanjani. Abantu abacabangi ngokufana, bacabanga izinto ezihlukene. Omunye uzosala nokuthi shuthi kwakuyi-position yakhe mayethatha leso statement. Kwaphinde futhi angazi ukuthi nje ngawathatha phela ama-episode ngivele ngiwalandelise ngichaze nje lento le, ngisho amagama njengoba ubaba uMseleku esuke wesho ukuthi wena mawumlalele esho leyo nto usala ube nokuthi hawu, lena isa-part of marketing strategy ukuthi vele labantu abaqhubeke bebanga umsindo ukuze bezoba confused ukuthi kanti ubani number 1 ubani number 2, beqhubeke bebuka ishow njengasekuqaleni, because ekuqaleni abantu bebethi hayi ngisho uMacele ngaba nenhliziyo enje kodwa okusalayo uyalazi iqiniso. Abanye bethi hayi akusiye phela vele u-first drive. So ngaleso sikhathi sinisho singenandaba nayo sisize siyahamba siyobuka ukuthi kanti kwenzakalani kule show okubangwa khona ukuthi ubani umamkhulu ubani u-first drive. Sesiyayibuka-ke ngaleyo ndlela ngoba bekuthiwa hawu cha yena nje ufuna ukucontrola abanye kodwa uyalazi iqiniso. Iqiniso lithini? Saze siyithole-ke nathi uMayeni wayekhona ngo-1997 bahlukana. Ngize ngibuze-ke kubantu nje, sengibuza hhayi ngoba kuwuThando Nes'thembu, ngibuza kwangempela ukuthi hayibo abantu babehlukene waphela unyaka bayawubala lo nyaka abahlukene ngawo. Ngikubuzelani lokho ngakwenza khona enye i-radio station bebekhuluma ngaleyo topic kwesho ukuthi ngehla-ke bengakaqedile, because mawuthi ngo-2020 benihlukene nabuyelana ngo-2021 or 2022, ubalani-ke ku-2020 because beningenzi lutho phela beningathandani. Manihlukene phela ngithi ukuhlukana yilokho ukuthi akukhulunywa, anikhiphani, nje ayikho into ama-activities enwenzayo ndawonye njengabantu abathandanayo. So ubala kanjani lowo nyaka? Ngase ngibuka ukuthi ubaba uMseleku uma ebhala kuMayeni ukuthi sebe-celebrate iminyaka emingaka wathi over 20 years. Kanti ngapha kuMacele sebeshaya iwashi la 20 years lo dumo leli elivala unumber 5. Into-ke okufanele uyizwisise, angilithathi iside laMayeni, angilithathi laMacele. uMacele u-right, istatement sakhe usuke correct, vele u-first drive noMayeni futhi wafika ngo-1997. uMacele wayengekho ngaleso sikhathi sabo ezethi kwakumnandi sisajola okwakumnandi sibabili konke lokho. Engakuqondi
ukababa uMsele kumayezothi uyawukhuza umsindo ephinde futhi ethuma abantu ukuthi abahlebe njengalento ayenze ku season 5 kuphela. Thina besingazi ukuthi kahle kahle khona awabathatha kubantu nokuthi uMangwabe wathi umthanda namakhosikazi akhe sikuzwe ngobaba uMsele. Kodwa manje masangathi siyawususa lowo msindo sithi kanti kwakuba lowo muntu lo owashawa ngesitini, uba lowo muntu lo ongasheshisanga. Angithi lento sivelaphi ivela kuye. Njengalento ayenza futhi le abayibanga nezalebs ukuthi izalebs yathi uMayeni uyadivorce ngoba akekho happy ntontontoni. Umsindo nje owenzakalayo ngamanye amakhosikazi ungasiyo Macele kuphela ubaba uMsele kuyawuphendula. Ngingazi-ke noma amaphepha nawo seyiqambela amanga ngoba naleyo ukuthi uMayeni ubhitha wayiphendula kodwa wathena uMayeni akanandaba. NekaMangwabe futhi ukuthi akahloniphi kwilanga ngabe ilanga noma isolezo wathi-ke fanele kubuza ukuthi kubo bamfundisa kanjani. Uyayibona akawucishi nomunye umlilo engathi la amanye amakhosikazi angazi noma kufanele ukuthi kungene ngawe imali ngoba phela lo msindo mina ngiyawubona ukuthi uhamba ugcine lapha yakuThando Nes'thembu. Noma ufunda iphepha lizokuyisa ukuthi buka le show ngoba phela uzoqala ubona ukuthi hayibo i-polygamist yase-KZN amakhosikazi amangaka mase kuvela ukuthi omunye unkosikazi akahloniphi. Umuntu osofundele lo phepha usefuna ukuyobona phela lo nkosikazi ongahloniphi. Nalena-ke kaMayeni noMacele ngendlela asuke achaze ngayo mayethola ithuba uvela umuntu asale nokuthi hayi mina ngifuna ukubona lo Macele ngifuna ukubona noMayeni mase umuntu-ke naye eyikhethela ukuthi hayi okusho ukuthi wagijima omunye hayi ngeke bafethu seku-wrong-ke manje seku-wrong ngoba mina ngenzisa into e-wrong. Okwami ukuthi nje ngifuna ukwazi ukuthi ukusholani ubaba uMsele usayi-marketing strategy, is part of strategy noma usitshela iqiniso ayangazi ngoba ngempela kimi angikuzwa kahle ngoba phela khona manje uma abantu belokhu bethi the real first wife akuhloniphi nje lokho ngoba uMacele u-first wife noMayeni-ke futhi naye mayethi u-first girlfriend kuyiqiniso lokho ngoba naye isitori sakhe. Kodwa wena-ke ozothi ngiyakhethisa ayikho into enganikhethisa yona mina ayikho nje into enganikhethisa yona emhlabeni ayikho-ke enganikhethisa yona hayi nge-TV show mhlampe-ke ngezinye izinto ey'balulekile ngingaze ngithi nje khetha amakhosikazi abamsele ngoba kwenze injani ngoba ukuze uyi-enjoye leya show fanele uphume kulowo mqondo lowo ubathande nje ube uthimbani kodwa ukwazi ukubona into phela ukuthi la kwenzeka ubani onephutha ubani ongenalo iphutha ngoba ileyo nto leyo elahlekisa abanye beze angazi bakhona phakathi kwipolitiki iqembu elibusayo neqembu eliphikisayo neqembu elizamayo neqembu elifufuthayo manje zonke mina lezi zinto ezinepolitiki nje sidalwa angizithandisisi. So okwami ukuze ngi-enjoy ishow ngiphinde futhi ngikwazi ukuzohlaziya kahle ingoba nje ngibuka amakhosikazi amahle kababa uMsele mase ngibuka le drama abayenzayo mase ngiyayichaza. Emva kwalokho umqondo wami uyangitshela ukuthi vele babhizi endaweni ezahlukahlukene banabangani abahlukene abafani kodwa bayahloniphana ngoba phela le unity le okuthiwa ayikho ile unity le okuthiwa ekufanele ukuthi thina sibe nomqondo ukuthi abazwani ngesikhathi bengazwani-ke ngathi akusazwani-ke ku-social media ngesikhathi kuthiwa abazwani ubani uyaba-undermine nathi-ke la ku-social media sesiyaqala-ke siba njalo-ke sizenzela ama-YouTube channel kube khona ukuthi phumani iy'ndaba zabantu. Hayi ngivele ngithi ilokhu ngazalwa ngaze ngizwe ukuthi khona iy'ndaba zabantu ezingakhulunywa ku-TV. Hayibo iy'ndaba zabantu ikhona into esingathi uyabo le iputshukile iputshuze obani usho wena le kuhlala phansi kuyokushuthwa ngo-20 minutes wonke kodwa uthi iy'ndaba zabantu kuphinde futhi hayi anibeni serious.